Silo ayigqiye insizwa umsindazi asondele sibadedele balandelane zonke baye presidential suite. Isilo kunezinsizwa ezifuna ukuthi zithule i-portrait sisekhona ngaphakathi senze njalo ngunomnyama Dlulamithi sicela ubanikeze iminute bese ngaphambili esilweni straight basheshise uhlelo lwabo bazosithula isipho uMasamba la kube ingonyama ethole isipho emva ukuthi ikhiphe izipho osukwini layo olukhulu hlanga lomhlabathi. Right. Kulonyaka ngicabanga ukuthi ngingenze njani ukuthi ngiqinise isihlalo sabo ndabezitha. Ngakhumbula umngane wami oyingcweti uRudolf Stephen Rousseau ekudwebeni ikakhulukazi abantu. Ngabakashela eSomerset West ngamcela kungaba njani Rudolf ukuthi udwebe umfanekiso wesilo wavuma. Silapha namhlanje ndabezitha ukusho thina asiwona amaZulu kodwa sizwile kwagangela mangengane ukuthi uzimisele ukuhola isizwe sikaBhunga noMageba ngomkhuleko nangeBhayibheli. Uma kunjalo uyahlonipha inkosi yethu Jesu Kristu sithi lang leve die koning. Lang leve die koning. Khulumani nithi lang leve die koning. Lang leve die koning. Ukuthi inkosi mayibe impilo ende. Ngiyabonga kakhulu. Wena wendlovu. Wena wendlovu. Ayede. Siyabonga Silo sicela umbovu lethimba lakhe badlulise ngesipho sesiuqedile umcimbi ikhulumile ingonyama ukhulumile umongameli sifisa ukuthi sibe sigijimisa imic kubantwana. Can you give this chance? Thank you so much. Sicela ukuthi isambise imic and release